Ayiphinde yokufana le. Sure. Leni impilo yomfana, sazoshuba gazi lami, sazophela mshanami. Leni impilo yomfana, sazombiwa ngamanani, shone wena egcineni, kuzogcina gazi lami from ekasi mshanami. Awuleni impilo kaloko, leni impilo kaloko, leni impilo yomfana from ekasi mshanami. Uleni impilo yomfana, sazoshuba gazi lami, sazophela mshanami. Leni impilo yomfana, sazombiwa ngamanani, shone wena egcineni, kuzogcina gazi lami from ekasi mshanami. Awuleni impilo kaloko, leni impilo kaloko, leni impilo yomfana from ekasi mshanami. Uleni impilo yomfana, sazoshuba gazi lami, sazophela mshanami. Leni impilo yomfana, sazombiwa ngamanani, kushone wena egcineni, kuzogcina gazi lami from ekasi mshanami. Awuleni impilo kaloko, leni impilo kaloko, leni impilo yomfana. Haha, sure. Ayiphile yomfana le. Sure. Leni impilo yomfana, sazoshuba gazi lami, sazophela mshanami. Leni impilo yomfana, sazombiwa ngamanani, shone wena egcineni, kuzogcina gazi lami from ekasi mshanami. Awuleni impilo kaloko, leni impilo kaloko, leni impilo yomfana from ekasi mshanami. Uleni impilo yomfana, sazoshuba gazi lami, sazophela mshanami. Leni impilo yomfana, sazombiwa ngamanani, shone wena egcineni, kuzogcina gazi lami from ekasi mshanami. Awuleni impilo kaloko, leni impilo kaloko, leni impilo yomfana from ekasi mshanami. Uleni impilo yomfana, sazoshuba gazi lami, sazophela mshanami. Leni impilo yomfana, sazombiwa ngamanani, shone wena egcineni, kuzogcina gazi lami from ekasi mshanami. Hayi bo, wena iphatha kanjani ifoni esikoleni? Hayi bo, kade kunani futhi ifoni esikoleni? Futhi ifoni nje ayiphathi esikoleni. Ya, nesikoleni. Yebo. Wena umncane nje uphethe ifoni? Kunani kade uphatha ifoni esikoleni? Hayi, ngeke umncane nje uphathe ifoni. Wazini ngefoni uniletha la? Wazini ngefoni? Ela, tshela. Angazi noma kunazi. So ngasithola la. Set ngihamba nesikoleni. Set. Set. Ngihamba nesikoleni. Set. Kodwa sekukhulile kodwa. Yomfana, sazombiwa ngamanani, shone wena egcineni, kuzogcina gazi lami from ekasi mshanami. Awuleni impilo. Oh, ngisakhona isigele wafethu. Ya, khona lapho sekuqala khona, khona lapho kuzojiwa khona. Ah, correct wafethu, man. Ah, okay, izobambana khona. Ah, great, wafethu mina. Wabona ngathi uphethe. Hayi lutho phela futhi manje bengigijima yabo. So ya kumele nje ivocavoca ngikhiphe intuthu kuyi. Ah correct bafethu ne. Sini. Hayi mfethu lo umambula mfethu kubukeka ngathi kade uyojebhola nje mfethu. Ngiyambona mfethu. Mfethu indlela aqhamuka ngayo nawe uyambona mfethu and uma yenza lento le uyambona ukuthi usuyenza lento yakhe le sasimkhuza ngayo yokubamba inkulu. Besilinde wena nje. Ya, sasa. Sure. Mina abangani bakho. Bye. Mfethu lona kade akayini esikoleni, yazi ngibona engashintshile. Wena mina ngikuthi angixaka mfethu, yazi noma ngangifika noma esikoleni. Hlangana ngakuthi angile esikoleni. 101 cause you stole my heart. 101 cause you stole my heart. 101 you stole my heart. 101 you stole my heart. Hey, now uhlezi ulate. Oh, asa. My darling, you are all I want. My darling. 101 cause you stole my heart. 101 cause you stole my heart. 101 you stole my heart. 101 you stole my heart. You are all. Mfethu lo mjita wakho akafiki. Mfethu yena mangazi mfethu lo mjita wakho ufika nini. Futhi kade silindile lana yini. Eish, silinde nancane mfethu lapho sezofika mfethu. Khululeka. Abafethu esigele. Mfethu buka masesibonolo sisigele mfethu. Manje bona ngihlangana nabo lapho babakho mfethu. Kwenze njani? Bafethu. Correct, hamba kanjani? Sho bafethu, ngiphethe impahla le. Mfethu nawade bekulindile mfethu anti uphuma vele mfethu. Hayi mfethu, bengisajike la kancane yabo. Ngisathatha wena le mpahla le la endlini. Mfethu athi ngibo. Thatha mfethu. Sidabisa ngempela lesi. Sibamba mntana. Anawe yazi ngiphethe umshubo fana. Ya, mshubo mshanami. Hayi kuseyazini, manifika lapha anijumpisi. Ngiphusha lento le nanenqwa neyishaya. Mfethu sambeni. Hamba mfethu. Ubona ne phushe lento le. Ngazali. Yabona-ke mfethu. Banesifiso ukuthi basuke lethina. Thina sonke pho. Ngeke besishaye thina, ngeke. No, abasazi. Jama bazogcwala nje. Bazogcwala. Bazogcwala. Bazobiza abanye angihlangani. Bazoza nokuthi babo kanjani kanjani. Hayi kodwa. Ade sengimbuka ezenza isigabhani yale nale, ethatha ubhakhe utshinga phansi. Akeze lapha noma uzobona. Ucothe ngaqasana nathi. Shaya. Shaya, shaya. Bamba. Yabona nje mfethu laba mfethu la. My darling, poisa, poisa, menina fofa came in stomach. Poisa, poisa, menina fofa came in stomach. Baba. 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 Baba, baba, baba. Ndodana, lawazi ukuthi alukho usuku olungafiki emhlabeni. Lonke usuku luyafika la kusemhlabeni, thola uhloniphe. Baba, ungayenza baba. Baba! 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 Leli gazi lichithekile. Uma lichithekile baba. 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 Bana! Baba. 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 Bana! Baba. Baba! Baba! Baba. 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 Lawazi ukuthi alukho usuku olungafiki emhlabeni. Lonke usuku luyafika la kusemhlabeni, thola uhloniphe. Ndoda, uphotheka kanje sini. Futhi ngikhumbula i-time. Eyi ndoda, eyi ndoda, eyi ndoda. Ekuphele kanje baba. Kodwa kuzoba nento ekumele siyenze. Unecebo mfethu. Nginalo icebo. Thini icebo? Ngiyazi ukuthi mfethu i-time lakho libhodile mfethu ngenxa yakhe lo mfethu lo. Yabo? Yazi noma senze njani? Mfethu nawe uzoba khona mfethu. Kumele kube khona i-revenge mfethu. Nawe uzoba khona mfethu. Labo sinana sobabamba. Ngiyezwa into esho ukuthi okwamanje mina angikho esimeni sozabela ngishaye ama-revenge kanjani kanjani. Khona ngiyafuna ukwenza lokho inke ukuthi angikho nje esikhathini sokuthi ngibuye ngishaye ama-revenge. Ndoda, kuzomele siyenze lento. Kuphoqelekile, kuphoqelekile mfethu. Ngeke kwenzeke kanje. Yabo into ekuzomele siyenze thina njengamanje ukuthi sitike kwipoint yokuthi sifune revenge. Akusizi ukuthi ubaba wakho uzolala emathuneni kungekho ubulungiswa. Mfethu ubulungiswa kuzokumele kube khona. Angeke kwenzeke kanje. Umthinte lo mfethu uzokhuluma naye khona la. Vele umthinte mfethu. Umthinte mfethu. Umthinte mfethu. Ngeke ukuthi ubhizi mfethu, ngeke ukuthi ubhizi mfethu, ngikwazi. Mfethu, mfethu boy umuntu ayibambe ifoni. Shit, sowenza kanjani? Ngazi mina mfethu bo as in ngifulukelana futhi ngikhathele. So ngizokubamba kusasa mfethu. Sure mfethu. Bona nika mfethu. 10111 cause you stole my heart. 10111 njengastola heart. 10111 njengawola God. You are all I got, my darling. You are all I want, my darling. 10111 cause you stole my heart. 10111 cause you stole my heart. 10111 njengastola heart. 10111 njengawola God. Awungena mfethu, ngena mfethu zalo, ngena. Ndoda, ngikubona ngesigele umashelanga ngani vele? Ngisazobhanda mfethu. Ngoba uba uthi ithemba lisekho ukuthi manje kufanele ngiphande. Leyo ndaba ndoda. Mina ngiyodwa futhi la umjida futhi sisami namanje ababuye esikoleni. Angalothi bese kuya izidlana. Kodwa ndoda kunento ekumele siyenze yabo ukuze nawe uzoba grand mfethu unethezeke ngoba ngiyabona futhi inembeza lokhu kusho ngaphakathi. Emva kokuhamba kwethayima lakho mfethu. Lapho uthi khona indlela esingayenza. Iyiphi leyo ndlela esingenza ngayo? Khona indlela ekumele sithole ngayo imali. Ngoba mfethu mina ngesibhamu wena uyasabisa. Awuhle amajokothe. Serious lapha serious. Nginesibhamu. So lokho sigrand siphelele mfethu. Kumele siphume ngaphandle samsoshaya imali. Ubona kanjani mina? Nje mfethu angikwazi ngeke. Ngeke serious. Cabanga ndoda. Ngadlala futhi ngiyajokela kodwa mfethu kumele sisibhale. Ngeke mfethu ngeke mfethu. Mina ngicabanga ukuya esikoleni mina manje ngeke mfethu. Ngeke. Yabona ndoda ukuthi yonke lento eyenzeka la izobe sifunda ekugcineni. Isifundo sami. Uzobona wena. Baba ngicela ukukhuluma mfethu. Isifundo sami leso. Yabona ndoda ukuthi empilweni kumele ube khona ukulahlekelayo ukuze ube khona uzokuzuza. Bafethu qiniseka ngempela mfethu because yabona nje ushona kwababa ungitshela ukuthi kufanele ngibe indoda ngempela. Mfethu. Kufanele ngiqine. Iphuzu nale. So nje uqiniseka ngempela mfethu. Nje mfethu as in I'm supposed to drink manje. Supposed to drink it. Kwa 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 kwa. So Tell me how am I supposed to live with this regret, knowing that you left me for someone better than me. Okay, sengiyabuya sithanda sami nje la macunde 5 minutes sengiyeza. Usheshe mfethu, yazi kuyabanda la ngiyini. Alright. Make things right between us. It seemed like I was wasting time on us. Oh. Hawu manje sithanda sami angifuse kufana kanje. Awu manje makubanda akufiswana yini. Ngisona isikhathi kumele sibonane ngaso le. Uthi kinga baby kuyabanda nje le mini. Mfethu bekufanele ngikubone ngifuna nje nami ukuthi ngilaye namhlanje ngazi kahle ukuthi ngibonile. Ngoba sina sami kuyabanda futhi uyagodola ngasizobonana kusasa. You love me again. Leni impilo yomfana sazoshuba gazi lami sazophela mshanami. Leni impilo yomfana sazombiwa ngama-9 shone wena ekugcineni kuzugcina gazi lami from ekasi mshanami. Awuleni impilo kalomo, leni impilo kalomo, leni impilo yomfana from ekasi mshanami. Uleni impilo yomfana sazoshuba gazi lami sazophela mshanami. Leni impilo yomfana sazombiwa. Come on, come on, come on, come on. Come on. Mfana mfana ndoda, mfana mfana. Mfana mfana. Ya show mfana mfethu. Nangu lo muntu mfethu. Ngiyambona ula ngaphandle mfethu. Mfethu ungenze njani? Show. Kusebenzekile namhlanje. Bangazi labantu. Thola ibhala. Bani loyo? Hayi mina Razi. Oh, kanti wena. Pho usho ngathi sonke lesi sikhathi. Hey, hamba kanjani? Kahle Razi. Uzolanda lesi staff lesi. Baphi laba abanye pho? Ngithi angibazi. Yabona nje indaba zey'ntwana. Ziyabhayisa. Hayi. Yabo lesi staff engisiphethe manje. Please bafethu, ngiyangicela. Cela nisiphushe lesi sipani lesi. Asosiphushe. Nisiphushe lesi sipani. Nenze sure kulahleka imali, akulahleki staff. Ngoba lo muntu okunikeze lesi staff lesi awuzonginquma mekwenza ukuthi khona into elahlekile, uzonginquma. Asesiyokusho. Uyangizwa? Ya ngiyakuzwa. Nasi staff engisiphethe lesi. Sure. Yabo lo mshubo lo. Ya. Mshubo lo mfana wami ngiyakutshela nginikezwe inkabi nation angempela. Umuntu enkabi uzongibulala uma kwezwa kuthiwa khona into elahlekile la. Ngakho wena uthembile shano yazi. Mi bamba la. Ngenza lokho okushoyo. Sure. Push la. Correct. Khathele nami kade ngihambe. Vala isicabha uma usuphuma la. Ah okay Ras. Izisebenza lezi ntwana. Yena ngikhathele manje. Ayikho lento. Ayikho lento yazi. Yabo ngoba simtholi lo. Bedlala sobheka umabura futhi sikhohlwe wena mhlawumbe sizoyithola into esizobhema ngayo. Ushiye lo bhaqa bakhe la. Bancume. Ila webafethu. Njengoba sengisho kanje, imali yami Hayi tsheke nje. Yabona nje indaba zotsheketshe loyo mfethu. Lo mfethu loyo wafika nestaff esishodayo. Imali yami afike ingaphelele. Ukuthi indaba nami angazi. Mfethu. Lo mjida mfethu ngiyambona futhi nokudlala dlala mfethu. Nami ngiyakutshela ukuthi mfethu leyo nto ithini mina. Hawu ukuthi nangu ngikuthembi. Kodwa yazini? Relaxani. Ngizomthola lo mjida lo. Angafike futhi nemali engaphelele uzona. Manje ngisho Busha kanjani esigele nje kodwa? Aqhubeke nje niphushe kanjalo. Asikhiphe nje bafethu. Kuhle nje mesisasebenzisana. Hayi mfethu khona. Mina wabaphatha thini phethe izinto. Shanozi. Uzohlupheke phela. Kanti futhi awushayi. Ashani udamu lento lokufaxakile. Phela ngedwa lo damu lo. Donsa ngento angazi uyibona. Hayi mfethu uyabona mfethu. Hayi donsani lapho. Mabora mfethu. Engathi isikhathi siyashaya mfethu. Hey. Akho rez bafethu. Korez bafethu sengingahambi phela nomentshiswano sithini manje. Korez. Vale la. Ah valani. Izo. Ubani wena? Sini mfethu. Nobani nini? Awubongo mfethu manje mfethu. Anandlela engqongqoza ngayo nina. Ngizenza abasesha nikahleni nina. Manje lezi zinto lezi ayibhekisani zinjalo. Lezi Esingaze singenele mfethu. Hawu hey, hayi ngeneleni bafethu. Hayi sawanjani? Ah khona bafethu, hey. Isigele hamba kanjani? Eh kodwa kona kufani mfethu siyaphusha mfethu siyancenga mfethu. Yabona. Manje ababhala bobhaqo baphethe. Hayi phela futhi kade sesibona leya silima leyana mfethu. Siphi isilima ngoba phela iningi ilima leminyaka impatha. Ilaba futhi esixhazisana nabo futhi laphana esigele mfethu hey. Oh, ngiyakhumbula mfethu ngixoxela ngabo laba mfethu. Mfethu ibona mfethu. Lo yedwa wabo, lo mfishane. Maye lo mfethu sibaleki simhubhile. Sathola labo bhaqi baleke washiya labo bhaqi. Yini vele lento yakhe mfethu awubheke mfethu ngathi le moto hambe insimbi scrap yard. Unavusa funa ingqayo wena mfethu. Izwake manje. Songibiza ngegama lasesigele. Hawu wena sikhumbuza into zabo zasesigele sometimes masihleli yabo. Ayikho niqinisile mfethu impilo manje. Hayi bo mfethu. Yazi mfethu kuthiwa kushone ubaba kalo mfethu lo ubani? Konje ubani mfethu lo? Ah lo mfethu lo usho umfana mfethu. Ya umfana. Hayibo. Lelo thama seshonile ngempela. Mfethu sekudadlana mfethu futhi ashona mfethu. And futhi kuthiwa ngathi kusolakala wena. Hayibo mina. Wena. Hayi bafethu ngazodlala ngami. Phela mina ngiyesontela mina ngisithixo kabi. Saniyadlala. Nahle manje bafethu. Ah uyadlala wena niyasonta. Akulungile bafethu. Mina ngangikholwa. Khulani lokho enikucabangayo wena. Kodwa mfethu yazini adlule lapho mfethu awunayo into esizoyibhema mfethu. Nakho ke. Hayi nina bafethu. Nina nifanele niskime no2 niskime no2. Nje lapho ningangibhemisi. Mfethu uyazi nje na mfethu kuyitshelete mfethu kubuye benkinga kancane mfethu ayitholakali mfethu imali. Akunjalo ke vela ukuba umfundi bafethu. Nakayeke isikole ngoba ngibona ukuthi hayi siyangibambezela. Ngibabuka bafethu bephatha imali. Phela nina showcase angaze nisiphathe ngisho izizombulu lezi. Gcina ukuphatha usuyihlande ezihambe nothenga amathumbu. Yo mfethu uqonda ukuthini manje? Ha, siyabambezela. Kodwa ngisho ukuthi bafethu siyekini. Buka. Khwehlela imethe. Onke yami awusinzani. Ndoda ngiyahutshwa lana mfethu. Mfethu ngiyahutshwa awukho. Yabona nje mfethu ngamjida noma ngishiya ngedwa mfethu naye yabaleka mfethu asambe futhi ndaba mfethu. Sinza. Asambe mfethu. Bangaze baye kude mfethu singabatholi asambe. Mfethu yazi kwenzakalani la? Ukwazi mfethu kuba kwenu. Mangishiya mfethu laphana mfethu nomjida. Zahlukana yabo. Yabo the time ngajim uphazima kwasaqhamuka nomjida mfethu yabo. Bawuthu mfethu yabo indlela abaqhamuka ngayo mfethu yabo umuntu bagxajile mfethu. Umuntu uthinta omunye mfethu umuntu uthinta omunye bagxabela bagxabela umuntu uthinta babaleka mfethu. Bayifaka futhi bangihupha mfethu. Laba mfethu engakhuluma mfethu sibashaya laphana. Sibothi lapho stopini ibona mfethu. Bathi ngibe nqosho bhaqa bambuka cha iqoba ngabathandi mfethu siyasaba ngiyabona. Poisa, menina fofa que me estoma. Loli baloli, wafika la kimi. Wena umbala agcina umtholile. Hey mfethu, hayi cabanga ungiqopha u7 cabanga. Wena udlala kancane. Nengane esozobuyela lapha. Hey lona mfethu. Ngangize ngibonisa yabo lapha into iqondile nje. Yena ke uyamazi. Uyivalele endlini. Ubuye mfethu ubani uMamsakhile. Umdala ungakuba uMamsakhile lo muntu. Bafethu ngabuye ngenze njani bafethu? Awuqhuba isikhathi bafethu. Awuda mina ngiyathanda lapho nje yami. Ngoba vele uyazama ngani. Ya mfethu. Ya mfethu. Ukuzama nje into enhle leyo. Oh wena usho mfethu uphulo usamke mfethu. Mfethu usamke mfethu. Indaba vele la. Ubani loyo? Baba kakhulu ayala wena. Ela kanti ngqongqoza nina sobuze khansela lo indaba. Mambuza mfethu uthini mfethu? Bula indaba. Baba mfethu fulana. Yes, bafethu ngicela baqabanga. Bafethu baqabanga. Ithatha mfowethu wakho. Swazi uzophaqa leyo nto. Uhlahlela amehlo nje wena. Uzongihlahlela amehlo lo. Fike uzobe sigxobo la kumina wena yazi ufana kungijoyela lo. Lo munye uqhamuka ngigugula ngefethu sinqamu sikagwala lesi. Ayifaki induku namuntu. Hayi ukuthi nani amagwala nina. Awu phela Come on ngathatha obhaqa into enjena. Dedebuya ngathi umata wasemnyango anikahleni bonani bafethu hawu. Bolo baba sijwayele bayitshela ba yabona lo kumnyama lokho. Okhuluma kakhulu. Yabona baba sijwayele la. Basijwayele. Lokho kungekhanda ekhulu lokho kumnyama lokho ekukhuluma lapha lokho kunamehlo amakhulu. Ngingezazekile lapha ngineke izinqa lapha ukuthi bathathe obhaqa bami lapho bazobona lapha. Kumele siphindele kubona mfethu. Ngeke phela kuphele kanje mfethu. Yabona ngasho kodwa wasekuqaleni ngathi yabona kumele siqede ngabo ngeke mfethu. Kumele kanje mfethu. Ngeke lelo sabela nathi phela ufuna bathathe laba mfethu laba. Ngakutshela. Ngeke phela mfethu kuphele kanje mfethu. Ngeke mina mfethu. Ngeke mfethu. Ngeke mfethu. Yabona bona kumele siqede ngabo manje mfethu. Ngeke mfethu. Sinje mfethu. Yabo bo-three bafethu bakubeka nje phansi. Bahlangana mfethu akuyona imasho yovale mfethu akuyona. Akuyona mfethu angisakutshela mfethu. Ngiyakutshela angisakutshela. Ngakutshela. Ho, kodwa futhi ngakutshela kwasekuqaleni ngathi yabona bona kumele kube nento esomele siyenze. Ngasho mfethu, uyakasho mfethu. Ngala bona thula phela thula. Kodwa ngasho futhi labo lokho mfethu asiqede ngabo. Ngasho futhi ngalokho yabo manje sebeyinkinga manje. Ayisalakile ikuseka ayi. Khuluma. Bona-ke manje bafethu into eseniyenzile. Senilethe umjita kube ngamele nimlethe la. Muphi lo mjita futhi? Lo mjita lo kade nimlethe la. Lo fena lo mfishane lo muntu. Ofika ngihlahlela amehlo. Umfana. Eh lo mjita lo abambiza umfana. Ufisi. Akusiyena mfethu umjita lo washonelwe yithayima lakhe. Wena mfethu yena. Vusi mfethu uqonda usitshelani mfethu ngalo mjita? Eh bafethu. Nento eyenzeka la bafethu ekhathini edlule. Silalele. Ya mfethu. Kahle kahle bafethu sengitshela iqiniso bafethu elimsulwa bafethu. Mina bafethu bengidayisa isidakamizwa futhi namanje ngisayidayisa. Idamizwa. Ya bafethu. Omunye umjita nje bafethu walapha amasha bafethu. Lo mfethu lo lethama leli engalibulala mfethu. Kwakuyithama lakhe lena lo mfanyana bafethu. Hawu. Ya bafethu. Bengiseza nayo le ndaba ngikaqedi. Abona mfethu ngaloya suku bafethu. Leli thama leli lajikela uJake. Laphenduka laba impimpi. Lahamba lofuna ukusipimpa le emaphoyiseni. Wayesethini uJake, wayesethi angimbulale lo mjita, ngimcishe. Ukuze socisha nabo ubufakazi lo babuphethe yena. Ngalolo suku nami bafethu angipholisanga maseko. Avela ngiqonda kuyena. Avulela ngenhlamvu endlini. Avulela ngenhlamvu endlini. And ngiyayisola ngalokho angakwenza manje. Yabo nje uma ngabanjwa amaphoyisa bafethu, dileka nalo bafethu ijele. Hey, ngathi kuzoba nzinyana-ke lokhu. Asekunzima vele mfethu. Phela lo mjida lo useyazi ukuthi ngihlalaphi. Bengafika nomnini ebackup. Bangicishe. Hey, kwayithina-ke manje sisaphephile manje. Abafethu ningasho kanjalo. Ningayibheci ngoba ende inyama ningayidlanga. Phutha likumina bafethu and futhi nami ngiyayisola ngalokho. Sengiyayisola ukuthi ngangingabalaleli ngani abazali bami bengitshela ukuthi sala kutshela libona ngomoya. Amabona mfethu. Ayisho mfethu leyo nto mfethu. Ayisho mfethu. Ah mfethu ukukhala kusizi manje mfethu. Unakele. Ukufa lokho mfethu ukufa mfethu. Ayikho enye into ukufa mfethu. Ukufa mfethu lento esikhuluma ngawo la mfethu. Ya mfethu uqinisile ngalokho mfethu. Ngifuna ukuphila bafethu. Uphilani? Ilife, ilife. Ayikho into ozoyiphila kushume kanje. Life mfethu. Eh bafethu anikahleni ukudlala bafethu. Yabona manje sibhekene nenkinga enkulu. And futhi nani seniphakathi kuleyo nto ngoba bafice sisikeme ndawonye bafethu. Ha, ufaba wedwa ey'nkingeni zakho. Ya mfethu ngasho uliphinde mfethu hayi mina nama angeke angeke. Ah lapha bafethu anginiphikisi. Hayi ngeke ngeke asambe Hayi, bafo. asambe. yomfana, sazoshuba gazi lami, sazophela mshanami. Leni impilo yomfana, sazombiwa ngama-9 shone wena egcineni, kuzogcina gazi lami from ekasi mshanami. Awuleni impilo kalowo, leni impilo kalowo, leni impilo yomfana from ekasi mshanami. Leni impilo yomfana, sazoshuba gazi lami, sazophela mshanami. Leni impilo yomfana, sazombiwa ngama-9 shone wena egcineni, kuzogcina gazi lami from ekasi mshanami. Awuleni impilo kalowo, leni impilo kalowo, leni impilo yomfana from ekasi mshanami. Leni impilo yomfana, sazoshuba gazi lami, sazophela mshanami. Leni impilo yomfana, sazombiwa ngama-9 shone wena egcineni, kuzogcina gazi lami from ekasi mshanami. Awuleni impilo kalowo, leni impilo kalowo, leni impilo yomfana from ekasi mshanami. Leni impilo yomfana, sazoshuba gazi lami, sazophela mshanami. Leni impilo yomfana, sazombiwa. Mlingasi. So laba kuthiwa bahleli phansi, bahleleni bona kasi? Khathele kabi mina, sekade ngimile. Ngeke. Eyi, sengikhathele, bengigroove imini yonke izolo, amathambo abuhlungu, ma ingakho ngasukumanga. Befana, uhlala kangaka yini? Sifundeni izolo, ungitshele ukuthi sifundeni izolo. Sifundeni izolo. Kahle nawe lokukhuluma ekhanda ethi watermelon. Mfethu, indaba mani. Ngiyayihlalela mfethu, la uyazi ngiyayihlalela mfethu, hawu. Sisabangani mfethu, hawu. Mani wazodembi. Hayi hayi, yeke lento, yeke lento. Babu laba kuhlala phambili. Hayi, mina sengiyamazi. Okay, madoda wami, ngicela ngigumele igqoki. Please, please. Angikamile. Awona menyelo nenkinga la, sifike usikhumulisa igqoko. Laba kuba igqokile nje, sithini la? Sigogo, ngeke uyifanise nami, mina ibhoza yeklasi, nawe uyazi. Bethu, ngicela ugumele igqoko, kwenzakalani? Nawu mfana mfethu. Nesigqoko mfethu. Eklasi sigcine point izolisa. Uyabamba nje, uvuniwe ndoda. Sazobhiwa ngama-9 shone wena egcineni, kuzogcina gazi lami from ekasi mshanami. Useklasini mfethu, usufonela isikhathi mfethu. Awukuthi uyazi ukuthi ngiyafunda mina mfethu. Ngasho. Egeyithini. Sure. Kuzogcina gazi lami from ekasi mshanami. Awuleni impilo kalowo, leni impilo kalowo, leni impilo yomfana from ekasi mshanami. Leni impilo yomfana, sazoshuba gazi lami, sazophela mshanami. Leni impilo yomfana, sazombiwa ngama-9 shone wena egcineni, kuzogcina gazi lami from ekasi mshanami. Leni impilo kalowo, leni impilo kalowo, yomfana from ekasi mshanami. Leni impilo yomfana, leni impilo kalowo, leni impilo yomfana, kuzogcina gazi lami. Leni impilo yomfana, leni impilo kalowo. Hey bafana, hey hey hey, kwenzakalani lapho? Eklasini lutho mina. Show. Class, class, ish, yabona. No. Come on now. Hayi efana hey efana. Emafethini into ayithathile umfana. Afethu ugwayi fethu usobhema fethu manje. Manje uthi angimali nje uvela ukuthatha. Sazophela mshanami, leni impilo yomfana. Sazombiwa ngama-9 kushone wena ekugcineni. Kuzogcina. So, Chomi, as I was saying, are you still dating that guy? Bana. Ayo mina nobana nje ayibo sayidlalela. But his standing sakhe besisho. Get iPhone ubone? Ah. Sofuna ungibona kusasa. Bang. Kube mana. Ufika lapha kubo ngi. Angifuna ngibone. Okay, guys. Ngibuza. Yeah, vele kwenzakala. Guys. Mfana namhlanje ungenze into engajwayele uyibona. Wena nentombi. Sina yabantu la. Umthuba intombi. Awahle wena. Akhi sini ungenza into enqala. Angitholi naye. Wenzani khona? Hayi, besixoxile nje. Awungayisho leyo nto mfethu. Siney'ntombi sibawu-three kushima wena. Mfethu ngene leya ngane ngikucela. Ngiyakutshela buka sophasa. Iyafunda leya ngane. Ayifunda ngathi ngistress ukuthi ngempela nginana ney'ntombi thizeni. So nje indaba zey'ntombi. Yilokho futhi kodwa ngasho athi le nto le asiyilungisi. Njengokuthi umuntu abe Ukuthi ke ngihambe nje ngikubambe. Ah, musa ukudabukisa. Sengithi Hawu wena uhlezi nje unabangani bakho. Mfethu sizwa kuthiwa ucile mfethu lo into yamabula futhi kwenzelani lokho mfethu? Manje Ngene ithonga. Akwendoda sama-truck esikoleni. Nawe mfethu obheka before uthathe istaff mfethu. Buka manje. Cabangisa nale mpatha le manje. But benganakile nawe. Qamuka seqhamuka nawe. Ubobhekisisa mfethu uqala ubheke ukuthi khona bani endaweni bese uzayithatha into. Uzofika uchaza uthini manje kumaburi? Kodwa ngibhekile nje. Mfethu sabona nje. Mjida namhlanje asibheke mina mfethu yabona ish. Azophela futhi nemiqalekile. Mfethu azidaleka into engadaliwa mfethu. Zethini? Qhamuka omunye umjida nje mfethu wangiphuca futhi ogwayi. Eh? Uthini manje? Usho ukuthini manje uma uthi uqhamuka omunye umjida? Umjida kuthi umfana Yena. Manje uzothini futhi ngibabona? Uzobona futhi ukuthi sahlanganisa nje ama-out. Uzonya. Wena kade ngibheka nawe sini vele ufike la theni yakho. Awasho itheni yami. Awasho manje siyabhema yini? Siyangifihlela ekufihlela ini? Uyabhema wena manje. Umbhemi ufunani wena? Oh, ngale nkathi iphuma lapha eklasini. Esoze ngapha. Bam. Kade bekade ukephi ngesikhathi? Khuluma-ke, khuluma nawe. So, ungitshela kade ukephi ngesikhathi ngoba kade ngekho esikoleni? Bengiyogqasha mfethu. Iy'nkinga yiningi kakhulu. Uma umuthi ngiyophanda, cha ukuthini? Ukuthi uyanje ukuthi ithanga lami lashona so manje bengenza umsebenzi owendoda mntwana. Ngicela khona usiya manje isikole. Mina ungangizwa kabi but angisiboni isidingo sokuthi uye kwisikole. Ngoba awu-understand ngempela. Mina engizenza ukuthi why ngifuna ukuya isikole. Esonto ethi ngicela singavele siyi-discuss ngabhekabheke ngiyasho nokuthi why bengekho esikoleni. So manje sibele sibekisana kanje angiboni ukuthi kufanele senze lento. Okay, ngiya-understand ukuthi like inkinga ubhekene nayo but ukuthi uye kwisikole angiboni nje ukuthi into e-right leyo. Ngiyakucela man, ngicela uyicabangisise le nto. Ngicela. Ngiya-understand. Uchaza ukuthini ukuthi angi-understand? I-understand. Ngenze ngi-understand-ke. Mfethu as in ngicela because awuzwa angiyo-understand. Awungichazele ukuthi ngitshela ukuthi angizwa. But I understand. Yes, I understand. Hayi, Ngenze ngi-understand phela. angiyo-understand. Hey, cha. Hawu. Kwenzakaleni akhe? Mfana mfethu mfana angimazi mina kwenzakalani ngaye afuna ungichazele lokhu engishaya ukuthi angazi mina ngenze njani Thomi. Hayibo. Manje wesekhuluma kanje nawe ngaphela ngabe ukhuluma kahle. Manje bese kumemeza wenze njani wena? Nami angazi nje Thomi ngithi ngiyazama ukukhuluma naye uyangishaya nje angazi kwenzakalani ngaye. Umfana wakwaba nendaba nawe. Ah Thomi unayo indaba. Unayo kodwa ukuthi siyaxabana njalo angikhazi indaba. Hayibo mfana sithini mfethu wayitheke imikhankaso anesicelo. Hayibo ayenziwe indoda. Hayi ngeke mfethu. Kade niye manje la Sekusola manje. Ayenzima president Qinisele mjida, lento eyenzele lapha mfethu wrong le. Lapho thamba uxolisa kakhulu mfethu. Serious, ungayenzi into ojwayele ukuyenza. Hamba. Hayi, sizi mfethu ngoba nje ebhedayo. Hamba. Ngisiza wena ukuthi ungikhipheli kwabantu. Upinge wakho umbonile muhleli. Umuntu esiqaleni ngithi Asalani. Hawu. Shayisa la. Uhamba uyokulifutha. Hey guys, hayi bo wakhala manje umami. Manje kwenze njani mfethu wakhala? Angithi umfanana shela. Hawu sorry bafethu nawo ama-snacks. Awuma ukukhala mfethu. Ngifuna ama snacks umfana mina. Hawu bana uzomudla yini ngoba Okay, asamzophuza amanzi. Zanibona zwana. Usukhala phela nawe nawo ama-snacks nje sesithengele. Oh hayi kusenani. Uyawafuna vele. Ngivele ngilambile. Kodwa nawe. Mfethu past two siyashapa relax mfethu mhlawumbe nalo thisha nje seyaphuma. Yena futhi ujama egadleni ukuthi ngeke simlambele. Okay, guys. Ngicela kusasa nibuye nibhale wonke ama-homework ami hambe kahle. Bye-bye. Mfethu asibalinde besheshe beyahamba. Ya, hey, uqondile nalokho Phela basixoba laba. Hey, basixoba laba mfethu. Moja phansi. Correct. Moja. Hawu. Indaba manje uhleli wedwa la. Ngiyagula. Uphethwe yini? Ngiphethe umkhuhlane. Uwaphuzile amaphilisi nje nje ukuthi uyagula. Nangiwaphuzile kodwa namanje kusefanele njengoba ngakuba right. Hayi, ngiyabona. Ngiyabona futhi nendlela okhuluma ngayo. Ungqona uphela. Ungqotho uthi kuthiwa usezohlala naye manje. Hawu. Thina akekho umuntu ozosigada. Eyi, yabo nje umanqo. Kodwa futhi uyasiza mpela ukuthi ungqondo uthatha cause ngempela. Ayikho umuntu ogadana enongqondo. Akekho nje mpela. Nami futhi ekhona sefuna ukuya khona nami yazi. Uyaphi-ke manje? Ngemathuneni mfethu, ngifuna ukukhuluma nobaba mfethu yazi. Because izinsuku ngimkhumbula kakhulu futhi. Hayi uhambe kahle-ke mfethu. Wena? Hayi mina ngiyagula ngengikwazi. Asho ukuthi ngizohamba ngedwa iyacaca. Uthi ngizoshintsha shuthi. Ngitshela ngizohamba. Alright. Yo, ngizakhathala. Esengihamba sose. Ubona bese ngilungile. So mfethu. Cishe selapha sishesha manje. Moja. Into wena baba ngizokhuluma nawe. Impilo ayikho lula for thina njengoba usewahamba. Le muntu naye lokubulela baba. Engihlezi ngimbona njalo. Evele kuvele into le engaphakathi kumina. Angazi mhlawumbe ngiyasola uma kwenzakalani. Baba, ngiyakukhumbula kakhulu futhi. Impilo ayikho lula ngaphandle kwakho baba. Lo muntu okubuyele ngimbona njalo. Yabo cephe nangephupho phela baba. Baba. Ngiyacela baba. Futhi ngiyakuthembisa. Uma ngithiwa la ngibona mina engezami izandla mabuka. Ngiyakuthembisa baba. Ephela nje ecepheni nangephupho baba. Ngiyacela. Cela wazi ukuthi alukho usuku olungafiki emhlabeni. Lonke usuku luyafika la kusemhlabeni cela uhloniphe umhlaba. Baba, indoda baba. Kade ngilindile indaba manje. Sorry, mfethu, kuthi khona into ebezingibambezelile yabo. Grandi-ke njami. Friend, sikhotheni. Siphethe le. Ngishangani. Hawu phela mfethu uyazi nje inqawe mfethu. Hayi khona mfethu. Ungahambe uyikhombisa nombani le nto mfethu. Kanti vele wena ufuna ukuyocisha baba. Eh? Akuleka futhi impahla nje eshesha kakhulu sibuyisa manje. Kunomtshidi sifuna nje kuqale simlungise la. Awungashayi u-8 mfethu. Awu sungiqalela nanekhathi. Asisekeni moja mfethu. Asani. Bana mina ngibona. Please. Kumele siqede ngale Bana ngikhumbule phela ukuthi isibhamu sisiphethe. Ngishayele isibhamu mina. Indaba vele ngakho. Imali. Mina isibhamu sendlini mfethu sithathe isibhamu. Hayi cha ngifine nje. Angikaze Asisebenze ukukhuluma lo muntu uzoze silahlekele mfethu. Mfethu, angidubuli muntu mina. Uyazi Mfethu, yazi. angidubuli muntu. Hawu, uyahlanya ke. Phone. Phuma mfethu, siyakhuluma mfethu, ngicela sihambe. Ngicela sihambe mfethu, fast mfethu, shesha mfethu. Sinawo time, ngicela sihambe, woza. Siyaphi? Woza, shesha. Hayi lapho uyahlanya. Nawe uyabuza. Nawe shaya phansi phansi phansi. Break, break. Ready. Yini nje? Smash. Eh? Asambe, hawu. Woza sihambe, vale la masuphuma. Lo mfethu lona. Sibuda mfethu. Eh, ulahamba nje. Alright, okangathi udangele nje sibuda ithini? Hey mfethu, hey. Inkinga zomhlaba mfethu, hey. Yazi mfethu kunento engangiphathi kahle mfethu. Yo. Sithini manje sibuda? Hey ngiyazi kahle kodwa yazi mfethu ngiphuphe kabi kanjani mfethu, ngiphuphe bengiqashile. Eh mfethu kumele kushona laziwa mfethu. Ah, mfethu, hey. Engesazi mfethu, hey. Ngathula nomningi. Hayi bo sibuda ishiwo leyo nto kodwa mfethu nami ngisajiya la esitolo ngizokubona mfethu. Ya, mfethu kuyenzeka mfethu ukuthi ungibona kade usungibona ukugcina mfethu. Kodwa akusenalo. Naye mama. Ayisekeni. Isikhathi-ke manje mfethu ukuthi uqhubeke. Kanje. Bam. Basha madabana ba. Uyena lo muntu fana. Uzucabanga, uzucabanga kabili. Sizele into eyodwa lana. Sibulala lo muntu mfethu. Uzucabanga kaningi. Bulala lo muntu. Manje mfethu sinesikhathi kumele sihambe. Bana mfethu bulala lo muntu mfethu. Manje utakucabanga mfethu. Uyakwazi ukuyisebenzisa lento mfethu. Mfethu bulala manje. Uyakwazi ukuyisebenzisa lento Nakho utakukhuluma la mfethu kubulale mfethu. Shayla. Mfethu mfethu sihambe. Shayla. Mfethu. Ukufa nakho kwadalwa. Ukuhle ukufuna lela khidwana. Kusukela kudala naqala niqwala bheka manje anyamalala ngeyakhe inyama iyalala yokuthula abanye bathi thula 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 ungakhali. Ukufa ngaqala ngoba ukufa kubhande emjindelwane ungalibali ukuthi ukufa nakho kwadalwa. Kuhle ukufuna lela khidwana. Kusukela kudala naqala niqwala bheka manje anyamalala neyakhe inyama iyalala ngokuthula abanye bathi thula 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 ungakhali. Ukufa ngayaqala ngoba ukufa kubhande mjinde wami ungalibali ukuthi ukufa nakho kwadala. Bafethu kwenzakalani lapha? Ufile ngempela bafethu. Lathi qhuma khona inhlamvu la. Hayi bafethu ngingayisho leyo nto bafethu. Ngiyabona. Hey. 10111 cause you stole my heart. 10111 cause you stole my heart. 10111 njenga stole a heart. 10111 njenga wolaka. Ikhamba kahle futhi. Ingihamba ney'ntwana la ethe ifuna ukuhamba nathi njengoba sesesikoleni futhi. Bafethu nasazi isikhathi esihamba ngaso thina ukuya esikoleni. Hayi bafethu singashaya njengoba late ma-house. Nami bafethu ngiyanqena esikoleni. Hayi bo hambani ndoda, ndoda suke ummashi. Senifunda amaphara manje. Abashana bami. Hayi kunemiqondo nini? Nani nani moja moja. Sini. Angike esikoleni ngihlale sa. Hayi wena naku usuqala izinto zakho. Hlezi nje wena ungaya esikoleni. Angazi futhi angazi indaba. Awu phela hlezi ushiya amagazi lo muntu nje sambulala. Yindaba sithini manje? Futhi angazi, yes angazi. Sasimasha. Bethi ima wo. Sure. Wena kubona nje uhappy nje manje sithini manje vele wena? Bethi into engijabulisayo la ukuthi uMabula samcisha. Phela ungakho ngihappy. Nawe Happy happy angani? Cha mina angikho happy fethu. Sithini ngathi khona okushodayo yini? Fethu. Uthi ukubuza. Ubakho ugcine eshona kanjani because vele nje lo wabuza ngaye nje awungitsheli lutho uvele udini. Yini sini vele zayo? Sesizokhuluma ngaleyo nto manje. And manje uhappy nje manje esibale uMabura. Imina ngade manje ophatheka because mina into le angaze ngiyenze. Wena wenza umuntu oseke wenza lento le before. Anganiyazi mfethu ukuthi itimer lapha ngendlela mfethu ebuhlungu kanjani mfethu. Indlela yiphi? Kwenzeka kwenzeka. Uqama uqama. Okay, Imashithula. Okay. Ekwenzaleni? Awungitshele isibathula. Ekwenzaleni vele? Eh? Ekwenzaleni cha awungitshele sini vele? Mfethu. Bana. Secret le mfethu. I-secret sani manje? Azikwenzakalani mfethu. Eh. Ubuye ekhaya isikhathi sithethisana. Ubaba mfethu. Ngangeke ngiyenze mina lento. Ngangeke ngiyenze mina lento le. Wayishaya usisi wami mfethu. Emshayelani? Usisi wami wabuya ebusuku. Wayekade echazile ngoba nobaba wayedakiwe ngaleya mini. Mfethu kwakuyiphutha mfethu. Kodwa ubaba wayehlezi mfethu enza lento mfethu njalo mfethu enza lento mfethu. Eshaya usisi wami mfethu. Nami mfethu ngithule mfethu. Ayikho kwayengekho into engizoyenza mfethu. Ngalibulala mfethu ithanga mfethu. Mfethu wayengafuni mfethu ukungilalela mfethu ngimtshela ngithi mfethu usisi wami mfethu akamyeke mfethu. Mfethu ukuba ngilibulala ngithanda kwakuzoba usisi wami mfethu wayezofa lapha. Kwakumele mfethu ngiyenze lento, kwakumele mfethu ngiyenze, ngibulale ithanga. Emva kwalokho mfethu sathola ukuthula mfethu ekhaya mfethu. Akugcinanga lapho mfethu itimer mfethu. Ugcineni? Ubaba mfethu. Wayeshaya iholidi mfethu njalo mfethu. Njalo mfana mfethu. Lapho kuyimina ngedwa mfethu lokhu elamula mfethu. Khaba sijikela bonke mfethu. Hayi ngekho into engizoyenza kwakufanele mfethu ukuthi itimer ngilibulale mfethu. Kwakumele mfethu. Lo muntu mfethu wayehlezi mfethu. Eshaya iholidi lami mfethu. Nkatha blind mfethu. Njalo lo muntu mfethu wayehlezi mfethu edakiwe mfethu. Nami mfethu ayingekho mfethu into engizoyenza mfethu. Ayingekho mfana mfethu into engizoyenza mfethu. Kufanele mfethu itimer mfethu ngiqashule. Ngaphambi kokuthi kufe omunye umuntu mfethu ekhaya mfethu. Itimer mfethu. Ngalizonda mfethu itimer mfethu. Ngize ngaligqashula ngalizonda mfethu itimer mfethu. Futhi ngiyawuza futhi ngiyawuza futhi. Ngoba ngitshela mfethu, ngoba ngitshela mfethu. Ngiya-understand nje futhi indaba ukuthi ungenankinga. Ah. Ezini futhi because abanye manje ezadabulisa avele sesikoleni futhi. Sesigele mfethu. uJohn futhi niwalalele ukuthi yena akasekho usekubaba senasala nigobisa amakhanda ngokuthula abanye bathi thula thula ungakhali ukufa ngayaqali ngoba ukufa kubhande mjendekwane ungalibali ukuthi ukufa nakho kwadala kuhle ukufunda nelakhidwana kusukela kudala niqwala bheka manje amanyama lala ngeyakhe inyama iyalala ngokuthula abanye bathi thula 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 ungakhali.